nabo wena owangenza ukuthi ngibe nje Okay. wena owangenza ukuthi ngenziwa wena yenziwa wena mina king asenze kanje bafo wena enza le imfanele ayidingayo umama yazi naye ubani ngazuzokwenza fike wena uzonukhohlisa ingane yakho wenze yonke lento ayisho uzonukhohlisa kanje then emva kwalokho if encisho umntwana sekulula ke sisithatha sifake court because yonke into nizobusuyenzile ngendlela kumele wenze ngayo hayi phela mase ngikhuluma ngecourt phela senikhuluma ngenye into usho kanjani manje hayi ngeke icourt ingenaphi Nginibingelele Mzansi igama usandile wakwamagwazi sibongo lalelani sengiphinde ngabuya futhi nenye episode la suke sibuza khona umbuzo omkhulu ukuthi awondla ingane sidila nalabo abangodli senza sure ukuthi siyafika sizokushaya ispan sethu yizimvula abafethi phezulu kanje inetha but ngithe nezami no man asicwala istrati sami sosiza umuntu eSouth Africa because into esizele la ukusiza imndeni silungise zonke inkinga abanazo yabo lonto le but otherwise bafethu ngifuna ukusho kanje ukuthi qhubekani nislike ni subscribe ni comment ni share kube busy nje lapha kube itraffic nje lokhu ningena niphuma because siyazi ukuthi niyasincanywa and futhi uthando lwenu siyalithanda kakhulu but ke bafethu mina into engifuna ukunitshela yona iyodwa bafethu ukuthi yabona mina into engizele la ukuzoshaya ispan yabo angifuni umosha kakhulu isikhathi ngifuna ukudonsa my brother lapha azokuchaza ukuthi namhlanje kahlathi sizokwenzani arawazi qhubekani nislike lapha ukhona uMatifane ngale ulungisa umjolo ngikhona mina futhi ngizothi hey awondla ingane ngiphinde futhi ngingene lapha kubangani bethu so sithanda uthando lwenu nje bafethu leni sitshengisa lona iviki neviki usuku nosuku inyanga nenyanga danko arawazi senze kanje sosebenza la asisebenze my brother sure Grand King hayi Grand ngihamba kanjani number 1 my brother number 1 my brother angifuni nje ukulonga idonsisa kakhulu mfethu ngoba vele semvuleni vele sithathe nje sibeke lapha kubantu bethu usho ukuthi ubani wakwabani nanothi uswakuphi nendawo ngiqale ngibingelele lo okhulumayo uphumlana waMkhize ngisendaweni yasendodo ikhona indodo la ngabami alright my brother so mfethu ngibonile kumatasatasa lapho sisendele i-email yabo kodwa angifuni ukuthi ngilongikhuluma kakhulu yabo lonto ngifuna ukuthi ungichazele ubukelo wami la ukuthi kahle kahle why sila sithini story ukhala ngani kwenzakalani boy ngoba kumatasatasa kubhizi kahle bafo nginenkinga la yes nginoma umntwana sesithandanile besithandana naye esikhathini esadlula yabo sahlukana ke sinengane ena 6 yeah so ngamthola inengane ezu3 okay yabo sure so unengane ezu3 kahle kahle lezi ezu2 akuzisezami mase ukuthi le yodwa yami lesibili okay shoot u3 sezizona u3 yeah okay sure okay my king so manje sikhala ngani la what's going on kwenzakalani ingane yakho kwenzakalani bafa ingane yami ayihleli kahle lapha okay ayihleli nje kahle ngisho izinto zesikole bafo akayenzeli kahle yonke into nje ayikho right bafo ingane yami ngiyabona ukuthi ayikhululekile lapha bafo so ngoba ngikubhalele bafo bengifuna ukuthi ungisize sihambe sekuyena bafo so khulumisana naye ukuze ngikwazi ukuthi ingane yami ongcono ibuyize ngakumina bafo because inyanga nenyanga bafo ngiyiphusha imali but ingane ayihleli kahle yeah okay wena why une show engaka ukuthi umntwana wakhe ahleli kahle hayi bafo ingane ngiyayibona ngoba ngiye ngiyoyicheck okay ngibone kuhlangana naye emgwaqweni ngoba phela akafuni ngisho ukufuna naye yabo but imali uyayithatha yabo okay so ufaka malini wena ngenyanga 1.5 ba 1.5 yeah so nje into ushowcase le ukuthi imali ifaka ngiphushela nje bafuna into yokuqala nje leyo ngiyiphusha uyayiphusha yeah alright my brother so masifika lapha na boy ufuna sithini kahle kahle yini ofuna ukuthi yenze ngoba usibhalele nje wena kahle istory sakho sithini kahle kahle bafo into engifuna ukuthi mina ingane ibuyize ngakumina ngoba ngiyabona bafuthi ayihleli kahle sure mevume lokho nje ukuthi ingane ongcono ngiyigadele mina ihlala ekhaya okay kungalula lokho okay ngoba ngiyabona ukuthi hayi impatho yengane kana sure angani noma ugqilaza mina noma wenze njani nompanisha mina ngomebona yona ubona mina ngazi bafu okay yeah okay no king story sakho siyazwakala so la into esilwelayo la silola umntwana ukuthi indlela aphila ngayo uthi wena ayikho right okay showcase no ayikhulumisa inkabe yami cathi istory ezwakalayo so masifika lapha silola lo story somntwana ukuthi umntwana kanjani then ke enye nenye ithini into nisafunana uthini uthando hayi bafungeka sisathandana futhi ngeke sisithandana bafu yeah into enje yaphela kabuhlungu aphilile ekhanda lo muntu hayi okay mina ngifuna ukumjaja kakhulu inkabe yami ngizothi ngizodila mase ngifika kuyena ngimbone ukuthi umuntu okanjani yabo lonto le but hayi mfethu thina umsebenzi wethu nje ukuthi sixoxisane silungise asizile ngeempilo bese solungisa indaba yomntwana nanokuthi ke sibone ukuthi ke elakhi isayidi ke lithini ke in terms of yonke lenkinga ekhona ngabe ngisiza kakhulu bafu ngabe ngisiza kakhulu alright my brother story sama my brother bafethu silula kakhulu Mzansi story sama brother ukhala ngokuthi umntana wakhe akahleli kahle but uhlala naye uma umntwana uhlala nengane yakhe
but yena akavumelekile ukuthi abone umntwana phezulu kwalokho umntwana indlela ahleli ngayo ayinhle neze mayesho bafo but mina ke angizili ukuzojaja njengenjwayelo ngizofuna ukunderstand iside lakhe noma wengane ukuthi kahle kahle ekhambani before size siye kakhulu sithi jump to conclusion kanti cha istory sihamba ngenye indlela but ke angamloko mosha isikhathi kakhulu bafethu because vele nayizwa nani lento ukuthi iyashisa vele sihlale kuyona sibangene sizothi ikhambani my brother asiye shosho bafo sibone ukuthi sinisibanyana ikhona lapho mfethu ya ikhona alright ngicela ungenzela nje nankabe yami ngicela ukuthi ungivele la kwamanje ngikhulumisane naye ngimuza ukuthi kanjani bese ngiyakulanda introduce mina ngizozwa ngalo alright mfowethu ngicela ungivele la mfethu Kumkhola ekhaya Yebo njani Ngiyaphila Yebo bengicela uvela kancane mama Yini manje amakamera abani Angizange abana amakamera Oh no kuleke ngizokuchazela ukuthi kwenzakalani ngicela usondelane nami ncane Unjani mama Ngangisisa ngani ngiyaphila Yeah no ngoba ukhala nje ngamakamera sihamba nawo sisebenza Anza sisi sicela ukukhuluma nawe Please mama please ngiyacela ntombazana Ngiyacela mama No khuleka ngizokhala mangaka yini kwenze njani khuleka ngizokuchazela sithanda sami ngizokuchazela igama lami nguSandile wakwaMagwazi Sibongo ne Okay Yes ngoba uphona amakamera nje khona ishow esishuthayo esithi khona Ngihlangana namashow mina konje Yeah ngifuna ukuya lapho ukuthi kahle kahle ungena kanjani wena la yabo So kule show lena ila sibuza khona umuntu uthi awondli igama le show ukuthi awondli Uba angondli futhi Yeah angithi ngifuna ukuchaza ukuthi kwenzakalani Hayibo ingane zami ngihlala nazo la ekhaya ngoba ngilethela amashow ungondli nje No ngiya-understand sithanda sami khulileke yes okay my sister ngoba sengichazile ukuthi kwigama uSandile wakwaMagwazi Sibongo ngihamba nethimba lami la sizokhuluma udaba lokuthi kwenzakalani but before ngifike lapho ngifuna uqale ngiunderstand ukuthi ngabe ngikhuluma nomuntu okuyena understand yes ma ngabe usisi wami uzethu mina uzethu okay ntombazana lalela hayi ngizoke ngizwe ke la yes lalela khona umuntu osibhalele la kwishow but angazi noma ngabe uyamazi noma umazi yena ngizoke ngizwe yebo yes ngabe usisi uyamazi uPhumlani Mkhize Ngitone nayi lahla kanti ngizongitshela ngaloyo yini uyena lothi mina angondli kanjani ngihlala nezingane la ekhaya No ngizathi ngifuna ukuchazela istory sifika nini lapho kuthena ukuthi hayi yabona nje into noPhumlani mina ngiyidinga inkosi yami kade ngikhuluma naye na last week njalo mangabe kuphela inyanga ngihlezi ngixabana naye ngikhathelo yena No ngiunderstand ngikhathelo uPhumlani mina ngiunderstand yini kathi angiyondlike manje Okay mama so uPhumlani unamntwana naye angisho nginayo Okay perfect manje lana sisi wami khona inkinga ekhona yabo so uPhumlani uthe mangichazela istory engitshela ukuthi kahle kahle kwenzakalani yes ube umuntu ongitshela mina ukuthi no imali uyayifaka every month ngabe uyayifaka uyayifaka shuthi ubeqinisele mayithi umntwana uyamondla umondla leyo mali leyo le athi uyayikhipha yena ukumondla leyo mali ngokwami ya ngathi sona sonke yini kwani ngicela ningihambele ngoba ngasi mina lento enizile la niyazi cela nihambe untshela istory sonke noma ubudane wantshela nje istory esifishane Okay ngoba ngiyabona ukuthi impela ngathi siyadonsisana ngake ngibizeni uPhumlani naye umbiza kephi umbiza kephi lo Phumlani No ngimdinga amagcikeni ala ekhaya uPhumlani mina No my sister angimudingi emagcikeni ala ekhaya uPhumlani mina Okay uPhumlani uyeyisa ukuhlaza ngihlezi ngimtshela ukuthi imali engane la ifakayo ayikho incane ngoba sezongilethela abantu abangondli manje Yes okay ke kulungile ngiyakuzwa but ke singakwazi ukuthi sikhulumisane simlande Yiki into engifuna ukuyikhuluma noPhumlani mina Nkosi yami ngiyasho nje No ngicela ungasondela eduze kwami namakhamereni ungasondela eduze kwami namakhamereni angikwadinga eduze kwami Okay manje buka mama siyanethwa ke la ngaphandle bese ngiyakwazi ukukhuluma nibizwe yimina yini lo Phumlani onilethela abenganikeza ingane ama-umbrella Ne? Ubenganikeza ingane ama-umbrella uPhumlani weni loyo nithela ekhaya. No, ngisho ukuthi mhlawumbe singene ngaphansi sixoxisana because manje imvula. Akwazi Nkosi yami nethwana nje imvula impela ngeke ngikwazi. Ngeke nje ngene umuntu la ekhaya. Alright it's fine. Asinankinga ke thina imvula noma ingasinetha vele umsebenzi wethu lesowenza la. Asenze kanjena ke my sister. Ngicela ukubiza uPhumlani naye ebe khona la. Sixoxisane ngoba vele nabazali bomntwana. Ngibuyisele emumva la kade ngafuna ukubuyela khona mina koPhumlani. Ngiyaxolisa kakhulu. uPhumlani naye sesigcina ukuxhumana ngefoni. Indaba ukuthi ngimbone njalo ukuthi ngagcina nini ukumbona uPhumlani sezongilethela abantu noma indlela afuna ukungibona ngayo ungikhumbule. Angazi ke but lonto singafika kuyona uma isune introduce ukuthi uPhumlani hayi ngizoke ngizwa nimlethi nimbeke la lo Phumlani Okay ngicela ngidlulisele uPhumlani ngizwe kahle
Okay, my sister. Ngicela ngiphuthumelele Nkosi yami ngoba mina ngihamba yabo nje ngoba ningibona sengigqokile nje ngiyindlela ngiyahamba. Yes, ngiyabonga sisi wami. Ngiyaxolisa kakhulu mfethu. Ayikho into enixolisayo ngoba ngitshela uxolisa ngoba uphumlana unayo inamba yami bengangifonela ingane engitshela ukuthi nabantu azobaletha la ekhaya. Yes. Mina ngazi lutho ngiyindlela ngaphuma wephumlana kodwa unike zoba ngempela. Kunjani mawakhe? Ngiyaphila phumlana indaba ungijwele kambi kanje. Yazo ngijwela kambi usungilethela abantu bakoma TV na ke manje ubukanisa nomhlaba wonke. Nyangisengabi nolaka. Uzongilethela amakhamera buka abheke mina athe nje kumina amakhamera akho phumlana ungilethele. Yabona ke bafu. Ngitshela No. Musukungitshela ukuthi usukhuluma ngami wena. Usukhuluma ngami yonke into. cha lana mina angizile ngolaka. Yes. Ukuthi uyangicasula wena ozongilethela abantu abondlayo manje. No, thina Wena ozongilethela indaba zokondla. Ekubeni le mali ekhipha kumlana ayikho. Uyakwazi nawe lokho ngihlezi ngikhuluma nawe le nto ukuthi imali ekhipha ayikho. Hayi wena uyangijwayela uyangixhaphaza. Okay, asenze kanje. Xhaphaza mina nje ngempela. Okay, my sister, ngiyakuzwa iside lakho, you understand? Wayi wena nje futhi uyangicasula. Ulokhu ungitshela ukuthi uyangizwa yini oyizwayo? Yini oyizwayo? Ukhismusi manje. Ukhismusi manje. Ingane uzobe igqoke kaphepha. Okay, my sister, ngicela ungizwe. Zonke ingane zala ndawo izobe igqoka amagama o-Adidas. Yeyami kuphela izobe ihlukile. Le yakhe hayi ngisho yami eyakhe. I understand iside lapho Phumlana. Alikho isade ngizo-understand ngoba into ehlezi sikhuluma nayo uPhumlana. uPhumlana uyangicasula. Uyangicasula. Uhleze phasa nentombi yakhe la bese ema-restaurant amakhulu koCavaloni. But Uyakhohlwa ingane yakhe uyayazi imali ayikhiphayo le ngane yakhe. Uyayazi. Okay, ntombazane lalela. Yini enzima ukuthi siqale sizwe ukuthi uPhumlana ingabe uzoyithengela yini ingane impahla konke lezi zinto okhala ngaso sikhulume manje sizwe ukuthi ngempela ingane uzoyithengela yena. Yes. Mangabe ethenga osasa abancane ingane ingalinganayo lutho kumele egqiqwe eqala ukuphilisela izinto. Kahle ufunani kuPhumlana? Yini Akonke ingane ngifuna imali inyuke. Inyuke Imali. Lo 1.5 akhipha njalo ngenyanga. Lo 1.5 ungangitshela ukuthi uyayondla ingane ngalo 1.5. Laba Lo abantu 1.5 okhiphayo nje awukho Phumlana. 1.5 laba abantu abayingane. Ngazi ke ngena kanjani ke lo? Ungenaphi lokho Phumlana? Phumlana ngeke ngasho kwase ngikudinga la ekhaya. Cela ungihambele. No, Cela uhambe Phumlana la ekhaya. Cela uphume. Habe. Okay, cela uxoxisane nami because vele uPhumlana ngathi awumdingi. But angimdingi wayinina ngindingi futhi. Oh, okay. Wayinina nje angindingi kwayila ekhaya. It's fine. Sele ingane la sele wena. Yeah, babo. Ukuthi uyangicasula ngoba uzokubhalisa nabantu uPhumlana. Okay, kulungile ntombazane. Ngibonisa wena ngabantu. Yes, kulungile ntombazane. Phumlana. Asiqale la my king, yabo? Sure. Let's understand the day one. For the fact that sizile la, suppose ke gcikeni vele is wrong. You understand? Kuhle ngoba uyazi ukuthi wrong. Yes. But ke ngokusimo sokumsebenzi wethu kuyasiphoqa ukuthi sifike ngalendlela esifika ngayo. Ukuqala lokho Bekumele kodwa ngifonelwe ngazisa ukuthi niyeza. uPhumlana unayo inamba yami nje bengangifonela ingane ngithothi nabantu abazayo. Okay. Bengangifonela ingane Phumlana. Uyazi mina nawe sina 2 years singakhuluma. Mangikhuluma nawe uhlezi uphazama isizo ngokuphazama isizo njengamanje. Ngiyangise ngaliphakamise ngoba uyangicasula. Izintombi zakho ikhipha left and right. Into yazi ema-restaurant. Ukuthi uyangicika ngoba ngihlezi ngikhuluma nawe umntana kodwa njalo ngenyanga Phumlana. Musungongitshela ukuthi ngehlisa umoya uyangicasula. Ubonus angisho ubonus kodwa nje still ukhipha imali engeke ngisho ubonusini nengane ayibonus. Okay ma. Ngoba uthi 1.5 mncane. Kahle ufuna khiphe malini Phumlana? U3000. 3000. Yebo 3000. Ubonusile nengane ayibonus mabonus baba nengane ayibonus. Babonus bonke. U3000 imali oyifuna ngenyanga noma imali ya December. Imali kaDecember. Oh, imali kaDecember. Then imali yengena ngenyanga. Hayi, ngoJanuary iyeqala futhi iyanyuka. Inyukelana. 3.5. Uyasikoleni phela manje. Uyofuna ugrade 1. Okay, wema sis. Uyofuna ugrade 1. Asibe fair. Hayi, uPhumlana kodwa uyangijwayela uPhumlana ungijwayela kabi kodwa wena. Okay. Ungijwayela kabi. Okay, it's fine. Uyangeyisa kodwa. kodwa. Nami ngizela ingane. Anginandaba nalokho. Anginakile ngabe kwenze njani. Ngithele kongangeni kule ndaba. Ngithele kongangeni ingane yami ngenaphi kule nto. Ingene yaphi? Okay, asenze kanje my sister. Asenze kanje ntombazana. Asiqale la. 1 uthi uPhumlana imali ayifakayo incane mayifakwa 1.5 ngenyanga. Incane uPhumlana uyazi bekade engenalo la konje uyena umuntu ongenze kanje. Okay, sikhuluma uyena ongenze kanje. Sikhuluma ngengane engakanani la. Unanga umntwana. Una 6. So that means ukusesikoleni primary le. Uwa grade R. Grade R. Okay, sharp. So yini lengaka ayidingayo kahle ekufanele kube 1.5 ngenyanga. Uningi ku grade akayanga. Uyangitshela ukuthi ingane ayanga ku grade. Idalwa yini lo? Kudalwa imali ayikhiphile. Ukuthi incane. Incane. Ngimtshela ngasaphendula ngisho ama calls zami ke manje. Emblue tick ko WhatsApp. Ngithi ngiphathise ngoba mina naye asibhekana sihlangana ngisho endleleni. Ngiphathise. Uyaposta kodwa ko Facebook. Okay. Kade grade wazolo lo. Mina ngayiphila impilo yami uthi ngiyaposta ko Facebook. Phela ingane ngiyayifakela imali yayo ingane mina. Because into engitholayo la siswami. Yaba wena. Into engitholayo la siswami. Yaba wena. Zokushaya wena yazi. Phumlana, wazala baba.
my sister. Yaba wena. Into yenzayo ngezisebenzi. Yaba wena ukuthi uyangifunda nazi ukuthi mina ngihlupheka kanjani ngale ngane le. Yes, I want to understand. Ngihamba ngisho kwashonisa through yena lo. Okay, cool. Ngifuna ukunderstand siswami. Yazi mina ngizola impi yakho kahle kahle kodwa ngokuthi awunginakile ngifuna ukulwa nophumlane. Buka nina nje musuloko ngithinta bhuti wami. Okay, sure. Musuloko ngithinta. Ngiyaxolisa ntombazana. Okay, asenze kanje. Uphumlane imali ayikhipha ngenyanga uthi incane. Incane. Uyakwazi nayo lokho ngihlezi ngimtshela. Okay siswami. Unengane engakhi ngale? Zu 3. So nabo bonke baba bazo bakhipha labo. Angazi ke ukuthi sengenaphi ke lokho ke manje. No phela Hayi ungiyabona ke nje wayi wena kusuzongicasula. Futhi mina ngikhipha lo 3000 onke zonke ingane zakho. Vele ungicasula uqobo. Ngifuna ngifuna nawe. Sifuna indaba fair game ntombazana. Ngifuna sibe ne fair. You understand? Ngifuna sibe ne fair. Asiqale kanje. So uthi lo ubafo incane le mali ayikhiphayo. Okay sure. Then ke labo baba bengane zakho bonke bakhipha labo 1.5. Ingane yakho iyodwa. Ngeke ngize ngikuphenduleke kuloko. Ngobani? Ngeke ngize ngikuphinde ngoba sihlangene ngalezi ezinye sihlangene ngeke kalo onilethela. Alright sharp. Sihlangene ngeke kalo lonilethela. Le ungayinakile. Akunakile kushoba. Okay ntombazana. Laba bangayifaki 5 imali yakho. Kushobani ukuthi anginakile kushobani. Wena isho nje mawufuna ukuthatha ingane yami. Isho mawufuna ukuthatha ingane yami wena. Uyangicasula nombukanisa nabantu. Even noma wakho naye uyakhala ngawo. Uyakhala ngawo uthi libe namantombazana. Okay woza. Kanjani ingane yami ayibuyise. Ngokwazi uzondlela ingane. 3000 usebenza kahle kanje. We shame. Okay mama. Okay it's fine. Ngiyazizwa ikalazo zakho ne? Plus ngiyasilizwa leside laphumlana. But ithe kanjena ke into emele sicabangele la umuntu nomntwana esikhuluma ngaye. Okokuqala alikhi awunalo ilungelo lokuthi unqisho babo ingane ekubeni eyifaka imali yengane. Incane izogibela ngani lo bafuna ngaba ngisho ukuthi ingane izongibona. Uzoyenza iplan lo babo ingane. If uzomela bona ingane yakhe uzoyenza iplan ubaba. Ngeke sayibo. Uzoyenza iplan. Okay sharp. Unyuka imali. Anyuka imali. Okay. Ngane ayibonus. Yabo ngoba ebonusini ngane ayibonus. Ungabonus intombi zakhe zodwa. Okay. Nengane yakhe le, ingane yakhe. Mina one thing emva ukuthi isikole sa. Ngangise ngibe nesikole nawe kade ngaphuma kwena. Okay. Wakubuka nje kwangane yakhe udani ifane nawe udani ngisuke ngizwe. Iletha phela ingane ehlale kumina. Ingakho ukuthi ngoba nakho ubambe clutch nami. Usimali wena. Okay one. Usimali. But zethu awukwazi ukuthi ufike uxabane nobaba wengane. Bese emva ukuthi uxabane nobaba wengane bese emva kwalokho udinelwe ingane ayihlangene. Ingane yami ngiyidinele. Kusho wena manje ukuthi mawuyibuka vele cha ngibadala ngikhumbuza ubaba wakhe lo baba kongondli akondli uyayifaka imali ubaba imane kodwa nkosami kade ngisho nawe usangizwa yini kade lokho ngikhala ngentanto ukuthi akondli akudona ukuthi awondli incane imali yakho okay asenze kanje na incane asenze kanje na hayi ngoba ngidla imali yakho mina uyenzani angidli ngithengele ingane yakho ukudla kuyabiza edolophu umlandi ingane encane usanda kuzala le mina fanele ngondla ingane zamanye amadoda ujoyela kabi uzwe ngami ukuthi ngodala engane encane uzwe ngami into yenza vele ngazongibhedela la wena habe nansi ukuhlola yami nawe okay asenze kanje na asenze kanje ubafo ke manje uthi yena ngokwakhe ucela ukuthi mfethu ingane ayithengele yena impahla inyoni likuphi iphutha ngeke kuze kwenzeke lokho ngeke ukubone ngisho sekuthusa uhamba ngeenyawo zongincane guqa ngamadoda ngeke kwenzeke lokho okay make me imali kumele ize la okay make me understand imali iza la okay make me likuphi iphutha if ubaba wengane angifuni why ngeke ngizokwazi why ingane yami ihlala nami la ekhaya akenze imfanelo akayilobola ingane ehlawula ihambe yohlala kubeze enze yonke into kubo kodwa nje engakakwenzi lokho ngeke kuze kwenzeke ngeke kuze kwenzeke ukhipha imali wena 3000 ngudinga into yenza manje ngiyoyithengela ingane impahla yonke into ayidingayo mase nginikeza 500 okay 500 uzoyehlisa imali 500 ayihleli kahle 500 uyahluleka ukuthenga imo walo 500 uyahlanya wena uyahlanya wena la simzala my sister lenkulu inhlonipho ngicela ukukhulumisana nawe ngithi mina ubafo uthi wena akenza imfanelo zakhe ahlawula umntwana yebo yonke into mayenze yonke into ngalo ndlela umntwana uzomthola uzomthola umntwana okay ayikho ke inkinga nami angizenzeli nginabazali la ekhaya ngeke ngicela ngisuke ngithatha ingane nje ngenxa yesonto ihambiye ku lo akanyisa imali uyazi naye ezikhuluma naye uyangicela mase ngilethela ilula lento mina ngitshele mina nkabe yami enza kanje ayinethe impela futhi ngivula siyabhubha ayinethe nje impela siyabhubha because manje ayinethe nginendaba wena owangenza ukuthi ngibe nje wena owangenza ukuthi ngenziwe wena yenziwe wena mina king asenze kanje bafo wena enza le imfanele ayidingayo
mama yeso Hey kaze uzokwenza fike wena uzonikhohlisa ingane yakho wenze yonke lento ayishoyo uzonikhohlisa kanje then emva kwalokho if encisho umntwana sekulula ke sisithatha sifake court because yonke into nizobusuyenzile ngendlela kumele uyenze ngayo hayi phela mase ngikhuluma ngecourt phela senikhuluma enye into usho kanjani manje hayi ngeke icourt ingenaphi no yazi izobifakwa yini court intombazana cela uku-understandisa this way i-court izobe sesifaka ngokuthi uma ukuthi ubafu useyihlawulile ingane yakhe ngeke ukuze kwazi ke bhuti wami ukuthi kungangena icourt la ngoba phela mangabe sengena icourt izoyinciphisa imali yiphi futhi manje yona lo 1.5 uzodala incipho no phela nithi umntwana uzobe vele semuvele ngakubaba wakhe because wena nje angangizo because wena ubeke kwacaca ukuthi ingane yenza izinto zesizulu oh yes uzozenza izinto zesizulu ayikho inkinga because ubeke kwacaca ukuthi ingane iyacasula because uyahlukumeza ingane futhi obvious inhlalo yengane uma usuku khona yini wemanje ingane ayikho ikamakhelwane iyadlala iPlayStation wena lo ngayithengeni awuyithenge iPlayStation isikhokho abaleke manje semzini yabantu iyodlala iPlayStation awuyithengeli ingane iPlayStation kodwa ubonus kodwa imali ngiyifaka December baba uzongitshela ngani 5 wena imali engekho okay imali engekho ayikho ngoba uthengele ezinye ingane uma sizona ngicela ngo-2000 hayi wahle hayi ayikho nje lo mali lokhu ngitshela ngaso kaze ungilandela amakhamera ngo-1.5 okay zoyehlisa izoba 500 uyahlanya wena la ngizobona khona uthengelwa yimina nga-1000 zonke izinto ey'dingayo ila ngizobona khona ukuthi wena uyahlanya ngempela la ikhanda lakho wena uyakhula la half-minded la half-minded ufuna ubafa athengele ingane na-6 i-PlayStation uyayidlala nje uyayidlala yabo lapha kanophumula uhleli khona uyadlala udlala lapha kanophumula iPlayStation akube idlala nento ukude ebholeni uyakwazi kona lokuthi ingane yakhe idlala ibhola igude ebholeni makuthi ingane na-6 phela kufanele wena igama lakho ngizoqaba 1.5 fine asenze kanje isimple lento le into omlusela yona ubhuti la ngiyayibona and uneyikhalazo but enkulumeni yakho uhamba okay but enkulumeni yakho uhamba Nkosi yami ngicela niqede Nkosi yami ngiyahamba yazi isikhathi siyangishaya yes sisabaleka vele but manje sengithi ngisho kanje na ke ma ukuthi ubafu masezenzile zonke le imfanelo othoyeke we ma masezenzile zonke le imfanelo othoyeke naphumlani nanombuza la kumina besicela ukuthi anombuza la kumina lo uyangitshela lo ukuthi kuze kuba kanje lento oyaqala akaze ngitshela no akaze sitshela mhlawumbe ungangilandisa mhlawumbe uthi aqala mhlawumbe batshela yaqala ekufebeni bakho ungazongidakelwa wena ungazongidakelwa wena ngitshela ukuthi ngaze ngikufuni la ekhaya ngoba uzoqamba amanga indaba ungakhulumi ngelakho iside indaba ungakhulumi ngelakho iside uqambelana umuntu wesilisa ngeke uzukhompitha umuntu wesilisa okay uyangicasula ngihambe nalo muntu wenu la alright cela nihambe naye la ekhaya alright mama siyahamba but ke sondela ntombazane ngithi mina uthi yaqala kanjani yaqala yena uthi wayiqala kanjani yena uyena lo wangimithisa lo wangimithisa wathi uzobona ngengane wathi uzobona ingane iphuma ifana naye useyazi manje ukuthi unengane yena usolokho efana lo 1.5 labo 1.5 wesengilethela nina nje okay Phumlane ngabe iqiniso lento ayishoyo ukuthi waqala wathi wena no ufuna ukuzobona ngusubona ngomntwana cha bafo ukuthi angithi nyezwa akakantshela ukuthi indaba yaqala benendlela eningi ayihambayo le ebhedayo ingakho nami ngaze ngaba nama-doubts nengane uyahlanya wena uyahlanya bengihlala naye for years lo bengihlala naye for years engiqambela ama ngihambe ngemsebenzini ngene ebusuku ethi ngemadodeni uyahlanya lo vele kufebe okay so masubone ngengane ke what was your next move wenzani from lapho bafo ingane bengisupport ngoba ngifaka 1.5 bengiphusha nje from lapho sengibona ingane vele okay shuthi from lapho wayifaka imali emva kokuthi abone ukuthi umntwana wakhe ngisho phela sesebenza nje waqala wayifaka okay shuthi okwamanje mina kodwa kwalo 1.5 unyuke manje okay kade ku 600 ola lonke mina into ebalekile ngiyibonayo la into ebalekile la yini wena ongayithenga wena yini ongayithenga u600 okay into engiyibona idla yodwa ingane yami lapho noma nidla nonke labo abanye obaba bonke yabona ke wena uyahlanya ngempela ke wena ngikutshela yabo wena le yabalo umbuzo ongibuza wona ugula njengawo lo mbuzo ongibuza wona but ke mina my sister ngisengibuyele ekuthenini manje ngoba usuchaze nawe ukuthi uyasixosha sengifuna ukuthi ngiyangixosha nawe ungibuza kakhulu kanti isikhathi siyangishaya okay right ke ma into efanele kuyenzeke la siyacela ayikabi siyacela ukuthi uzodepend ukuthi lo ngicela yona okay into engicelayo mina sisi wami ngicela ukuthi ubafu masezenzile imfanelo zakhe
Sashana sana Phumlani, Phumlani lo. Hayi vele kusho yena. Phumlani lo yabona ngabe sebona lezi ikebereshe zakhe lezi ezifaka izinto ezincane ezifaka ama makeup. Hey Mhlawumbe ma. zona phela zingiphatha kahle kunawo. Inyona wena ngake kuwashela wena. Wena ngake kuwashela wena ngikuphekela ngikuhlilela ngihlala nawe la. Ngihlala nawe. Ngazongitshela leyo nto. Bathi my sister into Akwazi wangikhipha nangelodwa la. Okay into engikhala ngawe na my sister angizili ukuzolwa izimpu zenu mina into engizele la kufike kwakhulunywa ngomntwana onenkinga ngesimo sesondlo sakhe nangendlela ahleli ngayo mayesha ubafu and nawe kusho ngokukhulu ukulagcwala umlomo ukuthi wena vele umntwana ukhumbuza ubafu vele uma umbuku nakho kumnyanya Ingoba bamphiko nje. Okay it's fine okay it's fine angimhlukumeza ingane la ubakade shintshina mntwana nganizela ubakade shintshina mntwana ubakade eqiqa ama clinic but sengijolo ukuthi yabo ngoba inesifuba nje ihamba nobaba ngabe sivuke isifuba okay kulungile ma iya noba iclinic usuku kephi wena ngithi usuku ubeke izintombi zakho la esifubeni Olungenaphi lapho usuku uyibrush ekhaya ngazongibhedela la because mina mawakhe nangu lo hayibo nanti ibhadi lami nawe bo wena ungithola ama what you call wena okay umbuzo wami wodwa wema simple lento let's go back to umntwana because iyona into esizele la azizalanga thina ukuthi nizoxabana nidonsisane nikhulume ngamantombazane ukuthi kanjani azizelanga lokho thina la into esizele la umntwana nesondlo sakhe nokuhlaliseka kwakhe ukuthi umntwana ahlale kahle so ilula manje ngoba ehlela ekhaya ingane yami nayihleli kahle no ihleli kahle ngokuthi ayibona nje isuke idlala nje ngazo zonke ingane esuke idlala ingcolo la emgaqweni okay yabo kunobhuqu la ekhaya kunobhuqu la ingane izingadlali la kwalesi sithuthu anaso yazi ukuthi sithengele ba angihlangana nalokho okay engisholo ukuthi ingane yami usengela ubhaka usengela izinto zesikole kuyaphetha yonke into yenzayo nje ukunakala ingane yakhe encane le thatha yonke imali ingane yami ngenabi kade ngikukhuza wena ngosuku lokho ufaka ingane yami kade ngikukhuza ngosuku lokho ufaka ingane yami phakathi kule ndaba yakho okay Phumlani asenze kanje ngiyabona uyangicasula wena thina asikhuluma Shuthona inkinga yakho nje ukuthi nginengane leyo kulo kwenu angihlangani nakho ngangekho njola ngithandana yonke into nani iyayihamba kahle ngaleso sikhathi but mina into esingizelisise la indaba yomntwana nokukhula kwakhe yayisola nje futhi ngawe yayisola ngangazi ukuthi sikwazi ukuthi sikhulume indaba yomntwana ngangingazi ukuthi nje Phumlani but mawuzolokhu uhilisisana naye vele ngesiye ndawo ngiyangithola kabe yami okay sharp yayisola nje ukuthi singahlangana ngalo nawe my sister ngiyacela ke mina ngusandile yazi uzongimoshela usuku uzongimoshela usuku lami nje lonke lonakeleke namhlanje lonke ade luza kanjani ngisekwa la ade ngithi ngiyakhona ngicela ningihambele mina okay siyahamba ke mama okay sharp siyahamba ngiyabonga ngihambeleni futhi ngempela okay siyahamba bengicela ungenzela kanje siswami ngiyacela ngiyazehlisa kuwena ne ngicela ungenzele kanje ukuthi ke siphume nelithi ke manje mawukuthi ubafu lezi zinto athe uzozenza akazenze mina I'm here for you ukuthi sibuye ndizokhuluma indaba yakhe ukuthi why sengazenzi lezi zinto kufanele ngabe uyazenza you understand ngiyangijabulisa ke futhi nalokho yes please mama ngiyangijabulisa nje kakhulu okay ngoba ngikhathele uPhumlani okay ngikhathele nje futhi kakhulu okay it's fine bengicela senze kanjalo usuku lami yazi usuku lami lihamba kahle kanjalo yeah bengicela senze kanjalo usazoqhubeka vela awufake le mali athi uyifaka ngenyanga but while sikulo process so lesilungisa futhi le process yomntwana wena lemvula isazokunetha akakunethi yezo mama then sisakulo process so lesilungisa indaba yomntwana because manje into ekufanele iyenzeke mawukuthi ngempela kuyagcina ngempela lento kulokhu ukhulisiswana kanje ngomntwana izogcina lento isiphokho ukuthi nathi sifake nama social worker endabeni yomntwana hayi kade ngitshela uqala ukukhuluma ngenkantolo ngakhuza kulo nkantolo yakho usungena usuva ama social worker kahle usho ukuthi wayiwena against me uhamba naye lo muntu wakho wena umtshela ukuthi uzongisiza la awuzili uzosiza mina awuzili uzosiza mina awuzili uzongisiza nizongeyisa la ekhaya nizongeyisa my sister awungilaleli ngiqede you understand ngiqala ngakhuza ngenkantolo usufa ama social worker uzongeyisa okay sondela ichazele okay sondela ichazele why ngifaka ama social worker okay ngithi mina yazi why ngifaka ama social worker my sister uzongeyisa okay yazi why ngifaka ama social worker ukuthi ama social worker azomonitor ukuthi okay umntwana ufuna ngiyoboshwa phela awamankantolo ama social worker ngiyoboshwa kusamna ngihlukumeza ingane ngoba kadesho nje leli phiqiphiqi okay but ngoba kadali ngithi yes uzoza umhlaba wakho ukuthi mina ngihlukumeza ingane yakhe okay but manje ngizomeza ngithini ingane na 6 mina ngiyangitakelwa okay ma wena okay ma wakhe but phela ama social worker awathathi side la muntu
azokwenza umsebenzi azothatha ke lakhe ngoba ngithi umuntu wesilisa uhambe eqala yaphambili phela but mawukuthi awukho guilt wena ingane yakho iphethe kahle and everything yonke into ihamba kahle iphethe kahle vele ingane yami ngokuthi ayibane ngalezo nsukane ngokuthi ayibane ngalezo nsukane ingane usuka idlala njengazo zonke izingane okay ma ngithi mina ama social worker sobe siwafakela ukuthi ngempela ukuze just uthi amonithi indaba sazi ukuthi ngempela iside lemntwana because into engikhala ngami mina kakhulu inhlaliseko yomntwana uthi umntwana akabe right angafaki umntwana angangeni umntwana ezinkingeni zabazali angangeni umntwana ezinkingeni zabazali all right it's fine ke my sister sesiyahamba ke thina man yes sesiyahamba right umntanami uyazwaza ngimoshela usuku wena okay wazwa ngimoshela usuku lami okay sesiyahamba right umntwana ngicela usondele sesihamba sicela usondele sesihamba sikhulumisana nifuna ukungibopha no asibophi angani wena awukho guilt angikho vele guilt thank you mase nithi ngihamba ngifuna ukuhamba nami asambi nawe umoya uzubhuda uthi sithathelana wena thula wena thula wena uyenze nje okay habe wena kade lokho ngitshela ukuthi wena ulazi ukuthi mzala la so half minded okay fine ke my sister it's fine uhlanya vela it's fine aba wena phumlani mfethu kwasohamba phinde ubeka impondo yakho la emagcekeni ala ekhaya yeah vele asikho isidingo ungaphindi uzobeka amagcekeni akho la kamaphumulo angikudingi yes until enze ifanelo zakhe ngendlela angisho futhi nakhona uyoma lapha emgaqeni yena yedwa bengangena abanye nami lapha phezulu emgaqeni okay vele umthetho usho njalo amaphumulo uqinisile umthetho usho njalo ngidinga nje amagcekeni amaphumulo umthetho usho njalo vele ndisixolisa kakhulu ukuthi siphose kanje mina sengihamba my sister ngithini fine asathe lezi step bese ngicelile kuphela yabo hayi ngiyalinga ngisehlani uthini ke wena ngalezi zinto engicelayo ngicela hayi ngiyobona sekwenzeka mina uyobona sekwenzeka ngiyobona sekwenzeka all right futhi nakhona ngicela nihlabe ucingo inamba yami uzonishiyela okay ngicela nihlabe ucingo ngoba nje mina umuntu odaya vumbuke nje kanje mfana ukuthi ngizohlasela yeah no sizoyenza ngendlela yakho this time around soyenza ngendlela yakho this time around ukuthi bekunzima ukuthi sikuthole ngiyacela bekunzima ukuthi sikuthole so that's why sifika kanje but ke this time around we from now on sobe sisenza ngendlela yakho hayi ngakujabulela futhi nalokho okay kodwa nje lo ngicela ngaphinde nizine la emagcekeni la kamaphumulo akagcine le mgaqeni kaZondi le mgaqeni okay sharp my sister sibonga kakhulu so asenze ngalezi step esicelile ke ntombazana no ayikho inkinga ngiyakuzwa yes angilwisani nawe mfethu hayi nama ngilo na ukuthi nje nisuke ngacasulwa na indlela engiqhumike ngayo futhi ngizoqhumukela nalo okay ncesi ntombazana besingaqondile noma usibulele ngemvula kodwa ke akusena hayi imvula kona futhi ngifuna ukuthi imnethe futhi othi ngibize nezinto zala ekhaya hayi ungabisafika lapho ungabisafika ngifuna ilume lo ngifuna zimlume la ihluzu la okay hambani ngingazizela imali okay mama besicela sibonga kakhulu ne bonga mina yes bonga nje isikhathi sakho and everything but beside into eziningi into ebesizele thina mfethu la ukuthi sizokhuluma indaba yomntwana because kubalekile ukuthi umntwana akhule ngendlela aphinde futhi umntwana abe nabazali bakhe bobabili babe khona empilweni yakhe masuthi abazali bobabili no angisho ukuthi nihlale nibuyelana angisho njalo ngisho in terms of co-parent ma yes khuleka hayi nina vele anithathanda nantingane ayikho inkinga lapho ngizoyikhulisela nje nganyami ngizoyikhulisela makuthi futhi waphumlane kakuhlula futhi ukhiphe lo 1.5 songcabela ungakhiphi baba khona imali kahulumeni khona uRamaphosa okay it's fine khona uRamaphosa phumlani inkabe yami ukhona uRamaphosa khuleka nje ublood inkabe yami njengamanje and naleli toke engilitholile futhi ave selingisiza ingakho ngikubhampela kanje ngoba senginetoke engilitholile and ngiyasebenza all right my sister ngibonga ngoba sengishilo ukuthi ngiyabonga ne thank you so thina ke sesiyahamba sizokulungisa ngalendlela besisho ngayo then done okay thank you very much mama ube grand ntombazana siyabonga bye bye all right mama sure yes kanje lento bafethu uphumlane nanga ubelwela umntwana wakhe but sikwazi ukuthi sikhulume noma wakhe sikhulumisane sibone lento lesilungisa kanjani yabona lento le but into ebalekile ukuthi uvumile ukuthi asibe khona sizama ukuthi sihlele lento le silungise sithathe idebe kufanele siyithathe ukuze umntwana sazi ukuthi uhlaliseke kahle yonke into right noma umntwana uhappy ubaba umntwana uhappy yonke into ihamba ngendlela so that's iyona into esifuna ukuyenza la ekhaya thina silwela lokho sifixe South Africa nje ukuthi bafethu siyavuma sinenkinga nabazali siyaxabana abazali this and that but abantwana bangene lapho asibanike uthanda abantwana sikwazi ukuthi abantwana bethu sibanike lento abayifuna ukuthi abazali babo babe khona empilweni yabo bobabili ne so ke mina ngusandile wamagwaza ngeqopha lezo zimvula ikhuphuka ngenye indlela Phumlani my brother sizakele what the story thini bafo into engijabulisayo nje ukuthi ugcina kwazile ukufika wangisiza sambona sakhuluma so njengamanje ngiyabona ama social worker
Bathi-ke lezi step athefana ukuthatha in terms of ukuhlawula ugeza umuzi yonke leyo nto leyo. Hayi bafuna ukwenza lokho ukuze ngenzele ukuthi ingane yami ihlale kahle. Kubalulekile mfethu, kubalulekile because nawe phela mfethu awukho msulu umoshile impela egcikeni lomlingane yabantu yabo. Yabo lento leyo. Because mfethu usilungise nje la umaphatha amancane mfethu ukuthi cha and then yonke into ihlangene ingane yakwethu unayo. Hayi ngakwenza konke mfethu nginenkinga. As long nje ingane yami izophatheka kahle. No hayi kuyazwakala inkabi yami. So bafethu nizwile udaba silungisile into esenzayo thina vele ukulungisa inkinga zabantu. Lalelani ngeza futhi. Mawukuthi kanjani phinda usibhalele lapha kwi-email yethu ethumjoloshow@gmail.com so that sizofika sobuza lokuthi hey wena awondla ingane asikwazi kuba nezingane ezikhula kanzima bekhona abazali belokhu beshona lena libengafuni ukondla abantwana. So next time ngiyabuya futhi ngizokubuza ukuthi awondla ingane. So mina I'm gone. Asambe ngasikhishela izinto.